lika Jesu. Amen. Hallelujah. Ome ngaphambili ubaba uNgcobo. Amen. Amen. Ngenziwe ubaba yilo lelibandla lika Jesu. Amen. Phakathi kwabothixo akekho akekho baba njengawe Alpha Omega baba namanje emini yasekuseni imphefumulo yethu yithi bayede ngonyama yezulu baba uma besingasuka kuwe singayaphi uma ungalendlela uNkulunkulu ogcwele umusa uNkulunkulu ogcwele uthando baba emini yasekuseni siyabonga dwala lethu siyabonga somandla siyabonga mnikazi mandla wonke ukuthi usuhambe nale nkonzo kwaze kwala baba wethu ingcwele kube bekungekho wena kuyiqiniso nkwesiyami ukuthi ngabe iphelele endleleni lenkonzo kodwa baba sibonga isandla sakho somusa sibonga ukholwa nguwe uNkulunkulu wethu kuze kube la namanje nkwesiyami qhubeka isangena lenkonzo sinikezele esandleni sakho izwi lakho nkosiyami liphilile oshongalo ukuthi likhaliphile lahlula inkembe ekhaliphela ngokuthi zombili makenenze umsebenzi nakule ndawo sikhulelela ukuthi ngale nkonzo kube nemphefumulo uNkulunkulu wami kusuke emndenini yonke babothona amandla wonke siyakunxusa ngegama lakho Jesu nanti ekhaya nkosiyami nakamhlakwana ngene nencekazi yakho manje nkosiyami ezongena kuleli khaya uNkulunkulu wethu sigashula izibopho zonke nemiboya yonke ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha bathwele siyababiyela manje sizobangenisa kuleli khaya ngegazi lakho Jesu izifungo zonke nezibopho zonke siyaqashula siyabhidliza siyasephula ngegama likaJesu babothengcwele qinisa incekazi yakho ezonyathela kulamabala uNkulunkulu ophakeme ngisho abambonayo mabangaboni yena nabamaziyo nkosiyami kuba ngathi baqala ukumbona ngoba wena uNkulunkulu ophakeme
namanje ke baba phelelisa wonke lo msebenzi ngelakho igama elihle neliphakeme nelinamandla lomfowethu uJesu. Hallelujah. Nasekuseni bathandekayo ngiyabingelela ibandla lenkosi yami uJesu Kristu nabo bonke abangcwele labakhona. Ngiyezwakala? Okay, lo nome phambi kwenu ke unelisiwe ngumama Shabalala bathandekayo. Udadewethu ke lona namhlanje esimletha kulamagceke akwamhlakwana bathandekayo. Sibonga uNkulunkulu ngaye ukuthi asikalethi bathandekayo inkinga, kepha silethe intombi emaziyo uNkulunkulu bathandekayo. Silethe umuntu omaziyo uNkulunkulu nowazi kuyiphatha bathandekayo, ukuthi uma umuntu ekholwa emazi uNkulunkulu kumele aphile kanjani nabomndeni wakhe bathandekayo. Manje sibonga ukuthi uNkulunkulu wamsiza bathandekayo. Manje ingako asinamahloni ngaye ukuthi uza kule khaya uzosakhela bathandekayo, okuze nathi sikwazi ukungena phakathi kuleli khaya, kungathi masiqhamuka bathi awunaba laba bayapi abantu abanjenje bathandekayo. Manje sibonga uNkulunkulu ukuthi size ekhaya bathandekayo ngoba uzosakhela lona ikhaya bathandekayo. Sibonga uNkulunkulu ngaye esikwazi bathandekayo ukuthi dudu engisakusho kuwe ukuthi hlala kuNkulunkulu dadewethu. Uyamazi uNkulunkulu kuko konke, baphathe kahle abantu basekhaya, phathe kahle umyeni wakho nabantwana kuko konke bathandekayo. Noma usathana angazama ukungena wena uyamazi uNkulunkulu bathandekayo. Ube nekhona lakho dudu la uzohlala khona ukuthi makufika ubunzima ubambelele uNkulunkulu kuphela okwazi ukusiza umuntu bathandekayo. Uye umnikazi womshado bathandekayo. Uma uhlala kuNkulunkulu umshado wakho uyohlala njalo uvambekile bathandekayo ngoba uyamazi umnikazi wawo
uNkulunkulu bathandekayo zikhona izinto ngaphandle zingaqhamuka kepha wena hlala kuJehova. uNkulunkulu bathandekayo uthembekile unothando omnene. Manje-ke thina bakwaMsibi nabakamazibuko simletha kuleli khaya siletha intombi yevangeli bathandekayo esicela ukuthi siyazi ukuthi niyophathana kahle nilalelane lapha nalapha bathandekayo. Eningakutholi kahle niyambiza dudu lana akuhambi kahle naye uyalalela umntwana othobekile bathandekayo. Singaxakeka masingezwa ukuthi ududu kanje bathandekayo. Sibani uNkulunkulu anibusise nihlale kahle nilalelane nibambisane kuko konke nibe mqondo munye. Into manizoyenza nibonisane kuqala bathandekayo ukuze umshado wenu uhambe kahle kube nokuthula phambi kwaNkulunkulu. Ngiyabonga. Ngithanda ukubulisa endaweni ngiwumamncane kuNdodana. Sicela ukwemukela umalokazana wethu khululeka kusekhaya. Awungenanga emankentshaneni kodwa ungene emndenini. Awuzuba nophawu lokuthi wena umakoti la ekhaya usomunye wamadodakazi la ekhaya. Sithi lapho izivungu zizothi mayiqhamuka ungalahli uyintombi ekholwayo. Bambelela nomlingane wakho. Kuleli khaya uzoba umsizi womlingane wakho. Akuzuguquka izinto phakathi kwekhaya zizohlala ziloke zinjalo. Sibonga ukuthi namhlanje Ndodana emva kokuba uye wathi walahlekelwa umlingane umtholile omunye umlingane ozovusa leli khaya. Sicela nabantwana bakuleli khaya ukuthi umama wabo lo ongenayo phakathi kwamasango bamfukamele nabo naye futhi abafukamele. Sicela ukuthula ukuthi noma sifika ngelinye ilanga siphambuka ngoba asihlale endaweni kodwa semukeleke ekhaya. Nathi futhi la sihlala khona siyafisa ukuthi ngelinye ilanga ungafika. Kwande phakathi kwaleli khaya kube khona umusa nokuthula ngazo zonke izikhathi. Sibonga nebandla, sibonga bonke abathe bafinyelela kule ndawo nabasazophuma ngezindlela ezahlukeneyo. Sithi uNkulunkulu akahambe nabo ezindleleni nami ngokunjalo ngekudala ngizabe sengiphuma ke phakathi kwendawo. Siyabonga kwandiswe.
kodwa uJesu Ekuseni ngiyababingelela abangcwele egameni leNkosi uJesu. Ngibingelela uSomlomo baba wethu egameni leNkosi. Ngibingelela ibandla lonke egameni leNkosi. Ngibingelela izihlobo zababa uMhlakwani kwaSibarwani egameni leNkosi. Ngithi umuhle uJesu nakulezi insuku ezinjengalezi okwazi ukukhipha intombi okuyiyona yona. La abantu bedidekile intombi seziphelile. Sibonga uJesu okwazi ukugcina intombi emhlophe ethe bha engenasithi. Kodwa ke konke lokho kuya ngokuthi uphekwa ubani, uphekwe kuphi, ufuze bani. Thina sesisho ke noma sesisinetha sithi hayi khona ngelinye ilanga kwakuyinkonzo yomkhuleko ukhulekelwa izinceku zenkosi. La inceku kaNkuluNkulu yakhuluma lamazwi yathi ngikhulekeleni ukuze ngilishumayele ngesibindi. Manje mase sezisinethe esesiqondisa esesibhaxabula ibhaxabuliwe ke le ntombazane. Yabhaxabulwa ngemvubu yavuma. Yazi umuntu yazi kumnandi ukuthi usebenze nomuntu ngoba ukuze nje siyasifundiswa lapho babudladla sifundisa ukuthi njengoba ukuze umntwana akhule kahle kuye kube khona i-triangle kube neibhodo lesizulu. Manje ke umuntu mebambisene kahle nalo omfundisayo akabi nankinga nalo ofundisayo. Manje akazange abe nankinga ubaba uSomlomo ukufundisa le ntombazane. Nathi ikwazile ukuthi iphinde isifundise siyilandela. Sibuke kuyo ke bazalwane. Salibuka ivangeli elingcwele. Salibuka ivangeli elihle elikwazi ukugcina intombi. Sathi masibheka sifika singomama siphaphapha. Siziphaphapha nathi sizipheshane sathi ha mangabe intombi iphila kanje thina singobani esizophambanisa ivangeli leNkosi. Manje ke mndeni owasekhaya ezulwini ngizobamukela umama omusha obeyintombi emhlophe engenasithi. Sizomamukela kuleli khaya lethu lo mama nathi abomama abamhlophe. Angithi izimanga belithi okudala kudlulile kwase kuvela okusha. Nathi sibasha phela. Akekho umuntu lapha phezulu ogogo. Akekho lapha phezulu oyothi manje mina nginobabuzulu nami ngiyogana ubabuzulu lapha ekhaya. Sibasha sonke ngoba sikezwe igazi likaJesu. Manje ke madudwana duduzile mntana sekhaya ufike kahle. Asisoli lutho ebusheni bakho. Asinantsolo nencane. Asinantsolo ngoba ubune straight talk dadewethu. Ubusho kahle uthi dadewethu awusahambi kahle. Angisakuboni enkonzweni angisakuboni.
bese ungathenga amehlo ukuthi hayi udadewethu phela lona ubuya ngisize bese ngifike ekhaya ngithi kade ngimgibelisa kodwa usengithethisa kanje yakanandaba ududuzile straight talk sisi buya kahle hamba kahle phamba kahle phambi kwenkosi manje ngifundile kakhulu ngifundile kodwa naye ufunde phezulu wafunda umphathi wakhe ukuthi ivangeli liphathwa kanjani hayi asinamahloni bakithi ngale ivangeli lethu lasendlini kaNkulunkulu limthatha umama limbeke estageni sakhe mina ngiyambonga uNkulunkulu nginenkosi yakwami engakangeni la kodwa iphila engathi ikhona la ngenxa yezifundiso zale bandleni manje ke ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi usisizile la mama ke Duduzile kuyafundiswa leli khaya lencebo sasitrainwa lapha egarage sasitrainwa lapha siphekwa lapha siphekwa yilwa mama nangumama wethu lapha uMamkonyane azothi yebo Jesu ayazikhipha indaba yazazikhipha indaba uzujabule mawuganga futhi akubiza athi yebo Jesu usahambi kahle uyazi umama uyazi kukhona ngelinye ilanga nami ngikhaya uyazi mesethe khona ngelanga ngangamfonela ngixakekile ngamfonela sebethi angifaka ingubo emnyama ngimbathi ingubo emnyama wathi yebo Jesu umntanami ngisakhuluma nophezulu wakhuluma ngasala njengowesifazane obanjwe phinga ngaphuma one by one ngasizwa usisi wethu oyiphuzela utshwala wathi miyekele nomakoti angithi niyamazi ukuthi uphila impilo ini mamiyeka manje ke sisi wethu siyafundiswa nabo mama abadala kuyakumangaleke ngelinye ilanga uthola umntwana esefundisa umuntu omdala umfundisi semtshela how many years aphefumula lo muntu omdala asazi konke cathula ke sisi uzocathula la uzocathusiswa yilabo mama abadala abasifundise nathi basifundisa ukuthi kuyathandazwa endlini kaNkulunkulu awuhlali uthi dehe ulibale ukuyibuka nokuyibhosha kuphela kodwa uyathandaza uthandazele lelikhaya ngena kulo uthandaze uyazi uzuthandaze wedadewethu uzuthandazele nalabasungulu abafice khona la uzobathandazela ukuthi inkosi mangabe benamafinyini basule bese yabaqabula ubathatha ubafake la isini sakho babe ngabantwana bakho ngempela isibili usifundise lapha uMamkonyane ukuthi awukhethe abantwana abakhethi abathikhethi nalabo futhi abangamazi uNkulunkulu when you are a teacher you are going to be a teacher usobafundisa ukumesaba uNkulunkulu ngalendlela kade ufundisa ngaye ebandleni bawufundisa ebandleni ufundisa even yazi usisidudu bazalwane ube clean engqondweni clean enhlizweni aze be clean ngaphandle lapha endlini kaNkulunkulu beku clean ngenxa yakhe indwangu bowuzibona zikhazimula ingedwangu zikhazimula indwangu into ephathi isitsha sikaNkulunkulu ikhazimula ayinakekela manje ke uNkulunkulu nalapha futhi ekhala kaMsindo bawubafundisa abantwana cleanliness bafundisa ubafundisa njengabantwana bakho ungababandlulula ubathanda ubenza njengabantu kanti uNkulunkulu bekutrainela ukuthi uzofundisa la ekhaya ubambisane nencebo kaNkulunkulu manje ke thina ke singomama sisiduduzile simbahle ngendlela esimangaliso njengoba sikwamukela ngeleli verse lapho kwiZakha 14 kuthi wesifazane uyawakho yakhe ngezandla zakhe zizincanyana awakhe ngomuzi ngoba uNkulunkulu umphila ukuhlakanipha wamupha inhlakanipho yasezulwini hayi inhlakanipho yakhona lapha ezweni esho ukuthi hayi mina ngu50 akusebenza endlini kaNkulunkulu lokho kodwa kubiza ukuzithoba sisi hayi singomama abayithobile sithobekile endlini kaNkulunkulu sinothando endlini kaNkulunkulu siyathandana endlini kaNkulunkulu siyahlonipha sisi yazi uhloniphe ube nokuthula mama wethu sifundisile ukuthi omama abancane bayavuka bayashesha bayakhalipha benza masinyane benza maheli yapho babambelele obaba babambelele kuyashesha sifundisa namba ngcono ngaba ngoba bayangibuka bayasho bayaxekuza namakhanda ukuthi iyana mfundiso nabo abayifundiswa ekhaya ezulwini bayifundiswa uNkulunkulu
manje ke Sisi siyakwamukela uzohlala kamnandi kuleli khaya umama Mhlakwane othobekile onokuthula olalela izifundiso zenkosi thina siphila ngazo siphila mahala siyambonga uNkulunkulu uzusibusisile wasibusisa ngalendlela esimangaliso amen ngiyabonga Baba izila kizila ke Sibenqeka uNkulunkulu uPastor Nkonyana ngizomcela athathe ithuba egameni likaJesu amen.
ngaseshilo ngafika la cishe ngazi ngo-76 kodwa ngo-75 ngafika la lapha eDanhouse. Ukufika kwami la nami ngangazi ukuthi kanti njengoba uNkulunkulu akhulumele ngenceke yakhe uPaul ukuthi lo ngimkhethile ukuthi abe ngisomlomo. Kanti nami ngizongena kule ndaba kaPaul. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba mina ngisiwa la. Amen. Ngokutalwa ngiswati. Kodwa ngeza la ngoba ngizokhulula amazulu kulabafana. Uyababona laba? Yebo. Ngazokhulula bona ukuthi baphume elokwe bangena ispace sezimbuzi. Kodwa beze la kutholakala khona mahala. Manje la evangelini ngizwakala kahle. Ukuthi amsiye wala. Ngiwale kangwane. Ubaba bayazi laba nje uba kula maviki amabili besibeke umfowethu engimelamayo. Wasithekela kubaba amaplaza ukuthi singagcilazwa enye indoda. Kodwa sibe nathi bamangela abazalwane bathi hawu kanti ngibulawa amarent nje la kuhlalwa mahala. Hey Dlamini 30 something abantu bahleli nje eplazini. Ngonyaka bakhipha 150. Amanzi bathola mahala bayithengela nje ikhadi logesi nalo futhi nje hawo yinto nje uhulumeni wathi abantu kufanele bathole kancane. Bothi nesicilazela ufana nomuntu uwe. uNkulunkulu uthi ngiyamuka ngilungisela indawo. Ekhaya kaBaba kunezinto ezinjani? Abantu bafuna ukuya esogweni. Abafuni ukuya lapho kunenjabulo khona. Siyabonga. Siyawuphetha manje lo mshado. Bengiye ngakhuluma ke nezingceki zenkosi ngathi abafowethu sebenzisane ethuba bathi hawu ncike inkosi. Sicela usaluyiphetha le nkosi. Salwenze njani? Abantu usho njalo uPaul Paul uthi ngaphambi bangiphethe ngifundele eDlamini. Ngiyacabanga ukuthi lapha encwadini yabaseRoma 16 verse 17 yafunda. Ngifuna ukukhombisa ukuthi uNkulunkulu ohlele esihlalweni sobukhosi. Haleluya. Funda lapho yengalandani uyathekula. Roma 16. Ngike ngayifunda kayizolo kodwa ngifuna ukugcizelela ukuthi sesiyayiphetha le nkonzo. Siyabonga. Priest siyabonga ngeke inkosi. Uphuma ama lo waseBeckville. Phambi sisanda mama. Uyabona umuntu othanda iNkulunkulu uyamthanda lo mama. Amen. Uthi uphuma vuso. Uthi uphi lo MC? Lo MC. Usiphelise kabi. Yesekhona. Hey. Yeah. Siyabo. Siyashintsha. Kodwa noma ngakubeka phansi ngoba niyangizwa lapho. Akekho ongangizwa. Right. Yeah, funda. 70. Roma Funda 16 verse 17. Yes. Isihloko. uPaula ukhonza kubazalwane. Nami bazalwane sengithi angikhonze kini nonke. Amen. Nina enenze lo mshado kwaba impumelelo. Baphi laba kabazibonabo angithathe lethuba ngisale ngibonga. Ngikhonza nakubo ukuthi uNkulunkulu ababusise. Amen. Ushiya umsebenzi uzinikele ngeimoto wenze yonke into lokho khombisa uthando. Ngiye ngambona uDudu nomhlakwane sebahleli nithile imoto evuleke phezulu. Lahla. Isilahla. Hey, madoda abantu banenhlala. Hey, yase bachiyemile nje sibathi. Hey, ayebashaya izandla man. Isuka nabona. Hey. Lapha encwadini ukuGenesis lithi uma wenza kahle. Amen. Usomukeleka. Amen. Umukelekile lo mshado. Amen. Bheka phela nezulu siye sakhuleka sathi
lithi iBhayibheli esikubopha emhlabeni kube boshwe ezulwini. Sacela nemvula ukuthi ithule. Nomoya thula uthi tu. Ngoba wathulisa umoya wathulisa ulwandle. Awubhebe soba yini nje. Ngoba ngabe kusuka enkulu idust ezala. Kodwa ubaba ngoba laba benze kahle. Malibonke abalenkosi. Ufunda mntanami sengasuka la. Verse 17. Manje ke kusekhona into eyodwa futhi engizoyisho ngaphambi kokuba ngiyiphethe lencwadi. Phelukani Yesu kaNkulunkulu uthi uPaula ngaphambi koba ngiyiphethe lenkosi yalomshado. Phendukani laba abadala uqhekeka. Alibonke abalenkosi. Ngiyacabanga ukuthi nayizolo nizwile mangithi ngihlanganisa yebo imndeni emithathu. Kuthi funeka lo mshado lemndeni emithathu ihlangana ibe umndeni owodwa. Angazi nothi niyangizwa yini. Kuthi ihlanganisa umndeni ongakho. Ihlanganisa umndeni okwamsibi. Umndeni okabani? Cedela. OkaMaZulu. Umndeni. Lo mndeni isifiso sikaNkulunkulu ukuthi lo mndeni ube unit, ube into eyodwa. Ngoba kukhona ongenzeka abe nephutha. Acabange ukuthi lo mshado uhlele umuntu. Uma into ihlele uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ubani ongamelana noNkulunkulu. Ngoba uma into ihlele siyibona ngale imisebenzi iyonilandela. Amen. Babudala ngifundele ngeSwati. Bentu seduzane noma umama okaKheza azongifundela lencwadi lapha encwadini cishe Exodus. Incwadi noma Exodus. Sabelela kancane. uyalalelwa ena usomata isimbono Sesiyawuphetha lo mshado. Suphetha ngana incwadi lengizoyifunda manje. Ukuthi lo mshado sushiya esandleni esinamandla. uNkulunkulu uyathanda ibandla lakhe. Ake ufunde le ncwadi. Ngiyacabanga sahluko 14. Ngifundele lapha ku verse 20 noma 18. Uzongumela lapha ku 21. Funda ngeSwati. Lalela uNkulunkulu uma uthumelana noSimakade uthi amaGibhithe ayongazi ukuthi mina nguNkulunkulu. Funda futhi. amaGibhithe ayongazi ukuthi mina nguSimakade. Lalela mntana kethu, lalela ngane kwethu. Lalela. Uma iBhayibheli likhuluma ngomuntu likhuluma ngabantu bakaFaro, abanye abasahlele enkambeni zikaFaro. Likhuluma ngalabo abantu abangakakholwa. AmaGibhithe ngoba phela wona ayegijimisana nabantwana bakaNkulunkulu. Akandoma kezwala yena. Amen. Lithi iBhayibheli amaGibhithe azongazi. Uma umuntu ethinta umntwana kaNkulunkulu uthinta iso lakhe. Ngoba uthi iso lakhe bheka liyabuka abantwana babantu. Amen. Emhlabeni wonke. Amen. Umntwana kaNkulunkulu uyisithandwa sikaNkulunkulu. Amen. Funa mama. amaGibhithe ayongazi ukuthi mina nguSimakade. Nase ngiwanqobile ngisho naFaro nempi yakhe. Netincola takhe tempi nebagibeli bamahashi akhe imbali. Ngabe umuntu ugibela imfene. Kodwa uJehova angeke amyekelele olungile.
noma bagibela bahasha noma ngabe bagibelani. Haleluya. Amen. Thina sibonga igazi. Azilevana kuyiko la ekhaya ubone lodwa ibhiya ongafaka ibhiya la uzoyithinta uzoyithola lento ayifunayo ngoba ngena utshwala amen ngoba ngangena utshwala la kungena inyoka emzini kaMhlakwayo ngoba funeka uNkulunkulu uyasabela amen funda mama standards Ingilosi yaNkulunkulu leyihamba embi kwesive sema-Israyeli yakhwesha nyova yema ngemuva kwaso. kunengilosi asithen amen iya ilithi iBhayibheli iyahamba phambili haleluya amen ibahola abantwana bakwaIsrayeli njoba isihole saze sabala amen ake sithen amen ingilosi kaNkulunkulu ebeyihola lo mshado amen uma ibona ukuthi khona konakala ngasemuva funda ntwana kethu. Ingilosi yaNkulunkulu leyihamba embi kwesive sema-Israyeli yakhwesha nyova yema ngemuva kwaso. Uma ingilosi ibona ukuthi khona inkinga ezozeka ngesemuva iyakhwesha phambili lithi iBhayibheli iyakhwesha iyabuya ngasemuva lalela ungeke umthinta umntwana kaNkulunkulu ibandla umzimba kaJesu umzimba kaJesu umzimba kaJesu umzimba kaJesu sikhuluma ngalo lelo bani amen akhipha uNkulunkulu eGibhithe amen elikhona ngendoda uMose amen yilo leli bandla amen phela la uma uNkulunkulu nedwa washintsha makufika uJesu la ngabe sahamba ngalomthetho kaMose amen la ngena manje kwezikamoya amen la kwashintshwa mawuyifunda lezi ndaba zoyithola amen ukuthi lesivumelane esidala wasiguqula ngoba sasingamsiza umuntu ngoba kwakuwumthetho kodwa isivumelane esisha sinamandla amakhulu amen simkhipha umuntu emadimoni amen simkhipha umuntu lapho uSathane ethi umfake phakathi ebishini sinamandla amen alibonke abalenkosi funda ngane yakwethu awuphinde lapha yenze njani. Ingilosi yaNkulunkulu leyihamba embi kwesive sema-Israyeli yakhwesha nyova yema ngemuva kwaso. Yema ngemuva. Nayo lensika yelifu yesuka embi kwabo yema emva kwabo. Nalensika. Hallelujah. Amen. Nayo yakhwesha uzoyizwa ukuthi lensika kwakhona bani phakathi kwayo. Bamhlakwayo. Dudu. Hayi bantu ningasatshiswa. Akekho umuntu ongamelana nale bandla enkulu. Mawufunda incwadi lapha incwadi ngicabanga yabaseGalatia. Yiko uPaul athi alikho elinye ibandla elingamiswa ngaphandle kwaleli. Amen. Elingavela sengaba yiqalekiso zonke ezingawela lapha. Alibonke abalenkosi. Funda ngane yami siyakhuleka. Emkhathini wesive saseGibhithe nesive sema-Israyeli lelifu laba bumnyama esiveni saseGibhithe. uNkulunkulu njani lithi iBhayibheli waba phakathi kwabo. Amen. Waba phakathi kwabani? Waba phakathi kwabo. AmaGibhithe abangapha kwesokholo. Ama-Israyeli abangapha kwesokholo. Esokunene sikaNkulunkulu. Amen. Lithi iBhayibheli lona lelo ufunda mama. Lelifu laba bumnyama esiveni saseGibhithe. Kodwa laba kukhanya esiveni sama-Israyeli. Hallelujah. Amen. AmaGibhithe
lelifu laba bumnyama lalela phela kwathi kwama Israel kwaba kukhaya amen alibomva lenkosi amen nikhona amen amen lalela msheke ungahlali la kwahlala khona amaGibhithe ungeke ufikelele amen alibonga balenkosi amen ungahlali endaweni yamaGibhithe amen uzoba senkingeni ngoba akekho ingilozi ezokubona ngoba uhlele endaweni yobumnyama lithi lelifu laba yibo uma umuntu engakholwa mina ngangafuni indaba yensindiso amen ngithi angihlele endaweni yani ngithela ngihlele endaweni enjani ngoba ngangingaboni lokhanya manje uma ngitshela ngendaba yokusindiswa ngathi hey uyabheda lo muntu ingathi sidlela kangaka inkamba zikaFaro ukhona umuntu ongangiyekisa angithi akwenjalo mapho yini uzenza uClef ngathi wena wafa wasindiswa yazi ukuthi abantu bakabazenze ngathi uClef sozenza nje sothulile nawe sengathi wena wavela wakholwa nje angithi nawe iGibhithe nawe wena futhi bobanjwa amantombazana angithi bophuza wena haleluya bekuyiGibhithe lithi alibonga balenkosi lithi Bible amaGibhithe abasemnyameni lalela ngitshela lalela njengoba uthukuthela amen ukuthi eyikwazi lo mfundisi wakhuluma kanje usebumnyameni amen vele amaGibhithe ayethukuthela amakhuluma uMose amen alibonga balenkosi amen kodwa uyasibambelela man la kabo Jesu kunjani kuyakhanya akasondeli uTokolosho amen uTokolosho kanjani ngoba sisekhanya uTokolosho uyasaba la khanya khona amen uTokolosho uthanda la kumnyama khona phela nalamarotho lawo nawo asebenza ebusuku la khona ubumnyama haleluya siyathandaza hlakwala sinishiya nalokukhanya amen ukuthi sala nalokukhanya akukho kuzongena amen futhi ngeke ngene lutho olunjani elingahle lenze ukuthi lo muzi ungabuseki amen ngoba usekhanyeni amen akuqhubeke mama sengiyathandaza lelifu laba bumnyama esiveni saseGibhithe kodwa laba kukhanya esiveni sama-Israyeli ngabo bonke lobo busuku ifu leli laba bumnyama yemntana bethu uhleleni lapha emnyameni uhleleni lapha emnyameni bengajabula manje sengiyathandaza amen manje njani manje uqedile mama sive samaGibhithe nesive sama-Israyeli atizange tihlangana hey wena yini okwenza ukuthi singahlangani akuba kwenziwa ngoba vele uma abantu sebathola ukukhanya akhonakala ukuhlangana akhonakala ukwenza njani ngoba ubumnyama nokukhanya akufana ahlangana haleluya yasite yenkazi umhlabelelo nkazi mule kodwa abantu ngoba bathanda ubumnyama suka kule ndawo yamaGibhithe buye endaweni yokukhanya izinto zakho zoba suku izinto zakho zoba njani zonke ibusiso zivela kuJehova uma ufuna ibusiso woze ekhanyeni
uNkulunkulu usebenza ekhanyeni. Uma umuntu eza kuNkulunkulu uze ekhanyeni. Hallelujah. Yabona ntombazana namhlanje kuhle. Yabona mntwana. Stand up. Yabona namhlanje kunjani namhlanje? Namhla kubona seliphumile lebala lakhe. Ngoba uphumile emnyameni bamadimoni. Wafika lapha ekseni sifika nomama. Asazi ukuthi wayefika ngesikhathi. Wathi ngizolindela ukuthi uNkulunkulu ngithume kule bandla. Othi la ngizofika ngisinde khona. Hallelujah. Satan wayebeke ufuna kabulale 10 yabantu. Namhla yabona amadimoni enzayo. Abulawa abantu abaphethe izinto zobumnyama zika Satan. Uyazi khona into engake engizotshela yona, hlala phansi la. Uma labantu begibela noma etaxini bangena nabo bangabantu. Kodwa uma seyiwili itekisi tholakala abantu abangakhi? Nalezo. Tholakala abantu beba14, beba15 kodwa kutholakala abantu abangakhi? Tholakala abantu abawu14. Los 15 uphi? Usuwenzile umsebenzi wakhe. So buyele lapho avela khona. Emkhathini lapha avela khona. Bazalwane, isikhathi sokuba size ekhanyeni. Isikhathi sokusize kuphi? Ekhanyeni awasondela amadimoni. Kodwa ubumnyameni lasebenza khona. Leyisuku zokuthandaza. Othi Nkosi mangingibaba umuntu ozotholakala nami endaweni yamaGibhithe. Hallelujah. Sizothandaza. uNkulunkulu bengazi ukuthi ukuhlala esonweni. Ngihlele endaweni embi. Ngihlele endaweni yobumnyama. Sondela ngithandaze na. uJesu uyakubiza namhlanje. Sesiyokudla woza wena sikhuleke nawe. Bantu baba ningasuku lokho kodwa ngiyajabula ngoba vele nisela iduzane. Ngisazomsebenzisa uyazi thuthu. Hayi ukuthi njengoba sogana ucabange ukuthi uzothi kusazosetshenzwa. Begijima naye abenzoceza. Gijima naye kuzo zonke indawo. Hayi ukuthi umbusicaba ukuthi uzothi hayi mina sengane la asikafiki kuloko gana kwasezulu. Lapha nje usakhonjisa ubuhle kwaJesu. Kabakhalwa la. Lapha kuyasetshenzwa lapha. Anginado umqhayi makoti kufanele enze nje. Hey wena. La njoba What umbuzothi manje hayi mina ngisakwazi ukuhlabelisa amakhorasi ngoba hey mama yabona lo mntwana khona le ntombazane yana lo nithi wabani umntombazane ukale kabani kaSkhosana kuze manje akayithambisi lo mntwana uyasikhohla ukuthi kanje mina sengifaka iring ngoba khona iring esezulwini athi uPaul ngijisela abanginise lonke Kristu nintombe emhlophe ngenabani. Lapha sikhuluma ukuthi ngoba sesishadile sesoloku sithothobala. Siyaqhubeka ngamandla. Alibonke igama lenkosi. MC bantu baba nina nonke makhona nangu MC uyathatha lethuba. Awu siyabonga uNkulunkulu wasibusisa ngawe. Yazi insizwa le noma kubaba kodwa yasebenza lo mfo. Amen. Yasebenza. Yabona makuthiwa khona abantu abakade babafika emshadweni. Baphese baba uthotha abantu abanje. Yabona ugcwala ihoro lonke abona abantu ukuthi bahleli kanjani. Umbone exosha athathe zitsha kanankinga. Mshayele izandla manje. Isikhathi esiningi nithi hayi kufanele kukhulume ngomuntu. uPaul uthela abesifazane bamukeleni. Ngoba babambisene nami emsebenzini wenkosi. Akanankinga lo mfana thatha John. Kodwa inkozo yakho mfana. Omhle ngiungumani
nenkosi yami uJesu Kristu inkosi yokuthula isibusise. Bathandekayo ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngendlela emangalisayo ngibuka nje ukuthandwa uNkulunkulu inkosi yokuthula isibusise. Ngiyavuka enhlizweni yami ukuthi inkosi yami bengubani mina inkosi yokuthula isibusise bathandekayo kodwa ngiyazimisela enhlizweni yami ukuthi mangihlale kuye bathandekayo yiko bathandekayo ukuzongisiza endleleni bathandekayo kho konke mangimethemba uNkulunkulu bathandekayo ngoba inhloso yami yakho konke ukuyombona bathandekayo nje la ngiyadlula kodwa bathandekayo ngibhekele ekhaya ezulwini inkosi yokuthula isibusise bathandekayo ngibonga kakhulu bathandekayo kubo bonke nje abazalwane bathandekayo nakubo bonke nje bengiphila nabo ngibabonile nje bathandekayo bephakama ngendlela emangalisayo bathandekayo bekhipha izimali zabo hayi bathandekayo ngaba inkosi ngamangala bathandekayo bengingenalutho kodwa uNkulunkulu hayi wazibonakalisa bathandekayo ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu wami bathandekayo ukuthi nangempela ngiyazimisela nami ukuba bathandekayo ngiliphathe kahle lelikhaya ngimphathe kahle nobaba inkosi uthula isibusise bathandekayo ngiyazimisela ngithi inkosi bathandekayo mangibe ngothobekile ngekhathi zonke nakuba abafundisi bami inkosi uthula isibusise bathandekayo ngithi bathandekayo kuye ukuko konke bathandekayo noma kuwo wonke umuntu bathandekayo othintile bathandekayo abanye bakhipha izimali ezimangalisayo bathandekayo bangisiza ngendlela emangalisayo uNkulunkulu hayi bathandekayo ubona isandla sinikele ngokuzinikela okumangalisayo bathandekayo umndeni wami bathandekayo kakhulu bathandekayo support ubuti bonke bathandekayo uvusi bathandekayo ngiyambonga uNkulunkulu ngiyakhulekela ukubathanda nonothi inkosi yokuthula isibusise ngiyazinikela bathandekayo ukuthi njalo ngihlale kuyinkosi yokuthula isibusise. Amen. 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 Hayi ke mina sikusini ngiyanibingelela bathandana ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Angisibongele nami bathandanayo ukuthi wesinikwa umphathi hlelo ukuthi siphila ngazo bonke kusimsibosise. Ngibonga kakhulu bathandeka uNkulunkulu wangenzela umsanami ukuthi angenze kube umntwana wakhe. Nami ngangelutho emhlabeni ngangiyisoni kodwa uNkulunkulu wangithanda. Kusimsibosise. Kakhulu bathandekayo ngibonge nami uNkulunkulu bemhle isaqala lenkonzo abantwana baNkulunkulu bambisana nathi kuze kufike usuku lapho ifika khona. Ngokuningi bathandekayo mobhekene lenkonzo yasinda indlela emangasayo. Angiqali ukuba kuyo kodwa sengathi bokukusha inkosi umsimbosise kulomshado kuningi okwenzakalayo. Ngiyakhumbula umshado wokuqala ngathi mangilapha ekhaya angathi mangisekhishini eyangithola indoda kaNdlovu ithola ngimile ngiyabona ukuthi lo muntu ujulile uyacabanga manje ngibona ukuthi izinto azihlangane ngedwa ngibamba lapha nalapha kodwa yangisiza athi hey suka ungacabanga kakhulu inkosi umsimbosisi manje ngiyabonga ke kuloko ukuthi ke hayi baningi bebengikhuthaza bebuza lokhu nalokhu sokwenzakele lokhu nalokhu ngaphela umqondo uyakhohlwa mawuthele kakhulu ukusinda ukhohlwa nje nento ungashiya nemali lapha uyabona kodwa ke bengisiza phela abazalwane athi hayi lapha sokulungile inkomo sezikhona lapha senenzeni lapha nalapha sikhuthaze inkosi umsimbosise nokuzinikela nje kwabo abobaba abahloniphekile badela amakhaya badela imisebenzi yabo masilanda inkomo lemaplazini ngathola ubaba sebekhona sebemnembensi yabo bathipha inkomo siyayiwisa manje lithi mina hayi basayikhuleki nangale sigcotsheni bathi hayi ayiwe inkosi umsimbosise babe wenza umsebenzi wabo nathi sathi singapha siqhubeka bona basebeqedile ngale khweni manje ngibonga kakhulu bazalwane ukubambisana okukhulu imithandazo yenu nako konke kwenze ukuthi lento ibe impumelelo. Abafundi labasempumalanga bebangabakhaphi nabo ngiyangabatshela ngathi bazalwane uze lokube impumelelo asilemndeni emibili kodwa yinina enenza ukuthi nangempela kuphumelele ukudela imali zenu nako konke nesikhathi senu
nizobambisana nathi ukuthi lo mshado ube impumelelo. Nkosi Msimbosise yilawo nje bathani kamazwe kunawo ukubonga kupheli nasensukwini malivele ithuba siyoloke sibongile. Nkosi Msimbosise nami mhlawumbe ngizoba khona nje insukwane ezimbalwa emva kwale nkonzo mavela lelo thuba ngiyolo ngibonga. Nkosi Msimbosise ngibonga kakhulu nanonke bathandekayo imindeni nomndeni wasekhweni nomndeni wamhlakwana bayabadela namakhaya beza la nani nonke nabomakhelwane. Nkosi Msimbosise abanye bazivulela amakhaya bathi hayi ingceke zenkosi ngeke zingaphatheka amakhaya ethu siwavulile abeze balale ngesizotha bavuke ekseni bashawe kube kuthi. Nkosi Msimbosise mfuka mtshalo zwathi hayi la opposite wathi hayi ngizwe ngazathi sengisehotela manje siyabonga bathandekayo nje. Inkosi Msimbosise nonke. Amen. Siyobe sesimdumisa simdumisa sisibayethe ingonyama yabazulu. Siyobe sesimdumisa simdumisa sisibayethe ingonyama yabazulu. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga mnikazi mandla wonke. Siyabonga Somandla. Siyabonga Dwala lethu. Baba usuhambe nathi kwasibona. Sithi udumo lonke Nkosi nobungcwele bakho. Sikunika lonke Baba udumo kufanele kwangwa kufanele kudumiswa. Sibongile uNkulunkulu wethu. Siyami sibonga ukukholwa isandla sakho somusa. Sikuzule Baba uhamba nathi kule nkonzo kuze kube la. Siwabonile amandla akho namanje Baba sikuzule ukuthula kwakho ukuthi impela uNkulunkulu okukhozwa. Baba sibongile ibandla lethu sisazophuma ngokuhlukana sisazohlala abantwana bakho phakathi kwale khaya ngenelela izindlela zonke ezizovela abantwana bakho sisala phakathi kwale khaya uNkulunkulu wami. Hamba amakhwela wonke umuzi wabiyelo baqinise Baba sinikela bona sizobonga egameni. Nijabulele kangakanani ukuthi namhlanje lokwatshata? Ngijabule kakhulu umhlobo wami ngimjabulele kakhulu bakithi. Yabona okungenzeki kubantu uNkulunkulu kuyenzeka. Sikholwa ukuthi lokho kwenzekile kuvela uNkulunkulu ngempela ngoba singahlala masizalwa sitshela ukuthi singamabesifazane sitshela ukuthi siyoshada ngenye ilanga. uNkulunkulu mayengakuphanga umshado suke ngakuphanga. Kodwa kwesinye isikhathi siyagive up sitshela mhlawumbe ngoba sengingaka umshado ngeke kusaba khona kodwa kulokhu sibona ukuthi uNkulunkulu ukhona useshadile umhlobo wethu kuhle. Siyamthemba uNkulunkulu uzohlala kahle nasemzini wakhe. Siyabonga. Siyajabula kakhulu njengoba uDudu eshadile. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. uNkulunkulu uthembekile ezintweni zonke. Mawukholwa nguye uyarelaxa nje bese ekwenzela izinto. Ngiyakhuleka ke ukuthi uDudu asiphathe kahle
into ezokwenza ukuthi ayiphathe kahle uthi angasuki uNkulunkulu mayehleli uNkulunkulu nje umuzo wakhe uzoba right uNkulunkulu uzomenza nezinto angakaze acabanga ukuthi angaba nazo ekuphileni kodwa mayehleli uNkulunkulu uthembekile abalekele kuye whatever happens endleleni yakhe azi ukuthi God is there for her amen. Amen. Yeah. Simphiwe usho ukuthi ujabule kangakanani namhlanje baba ethatha unkosikazi? Sijabule kakhulu ukuthi sesinoba sozoba nomama omusha. Sithokoze kakhulu impela. Yeah. Ungathini umama umthembisa nje umama? Umama somhlonipha njengoba sihlonipha ubaba. Naye somhlonipha. Yeah. Yebo. Anifisa ukuthi ngathi mangihamba kohlala eThekwini sale no. Cha. Bazohlala nabo khona la ekhaya. Makwenzeka thina sithola imisebenzi kude siyazi ukuthi ubaba khona azosala naye. Yeah. Yebo. Nithini ke bantu bonke bazonichasa la bazonilekelela. Sibonge kakhulu kubo bonke abafaka isandla. Sibonge nje kakhulu angazi ngathi sibonge kakhulu impela. Sijabulile. Umcimbi uhambe kahle futhi ubungekho uhambe kahle ngaphandle kwabo abantu abawenza ukuthi uhambe kahle. Yebo. Siyabonga kakhulu. Untokozo igama? Ntokozo Mhlakwana. Okay. Usiphela kanjani Mhlakwana wena? MOHAKOANA. Oh. Ntokozo uthokoze kangakanani njengontokozo ukuthi mhlawumbe uphithizele la? Ngijabule kakhulu mina kusiya ekhaya phithizela namhlanje nokuthi wonke umuntu odlile nokuthi wonke umuntu ubeke ejabulile. So lokho kubalekile. Benilindile kangakanani usuku njengoba senazo ukuthi ubaba uyothatha futhi? Sisilinde kakhulu because simbona ukuthi uba nesizungu because sina sinanto ababhizi isikhathi esiningi yabo. So agcine sibona ukuthi uba nesizungu. So right now ngoba senomuntu ohlala naye sekuzoba ngcono. Ngiyasaba nesizungu so nokuthi sihambe sikhululeke nathi sazi ukuthi senomuntu omgadile. Ungasitshela umama lo yini uzimisela ukuthi uzomphatha njani Okay, uma lo ofikile sizomphatha kahle kakhulu. Oqala somhlonipha, somnika indawo yakhe njengomama because all along vele besekuyise sibheka izinto because besikhona thina ngithi. So ukufika kwakhe uyena osezoba umama, uyena ozobheka izinto. Masisuse lokho sikubeke la sizokususa sikubeke lapha sikubeke khona ngendlela yakhe njengomama. Kubo bonke mhlawumbe hayi sibonga kakhulu konke umuntu osizile angani mangibabale because ngicela ngikhohle abanye yabo but sibonga ngusisijabu oyinikele kakhulu sukela ekuqaleni sibonga kakhulu umama Zulu oyinikele sukela ekuqaleni naye since iqalile nje sithenga izinto indawo zoyitoromisi nani yibo besisa kakhulu futhi Dominic naye usisa kakhulu etoromisi zonke besikhona izikhaphile ubaba nekhona nomama Mdudu. Ukuthi basuke boba abantu mamohlala eCape Town sale lokho bekhani muni bosha fara tla nazi la because sina ngisho sina singabantu abahlala behamba so siwashi isikhathi fara bahlala la. Sibonge kakhulu sitwa sibonge kakhulu ukuthi nifike nani. Sizwe namhlanje yaphithizela kumnandi la ekhaya nizwela njani abantwana? Sijabule kakhulu impela. Engakusho nje ukuthi sibonga uNkulunkulu ngakwenzile. Thina ngamandla ethu okuningi besingesa khona. Sibone nje isandla sakhe kakhulu. Sisebenza. Thina zange senze lutho besirelaxile nje sibona amandla kaNkulunkulu esebenza thinta abazalwane banikela ngezimali banikela ngeimoto abanye physical ukwenza something. Ujabule kangakanani ukuthi kungene usisidudu la? Ngijabule kakhulu engakusho nje vele ukuthi ubaba uthole umuntu onkosikazi ozoba ongathini unerole kaBaba naye bekanayo ngoba mina ngihlala naye ekhaya ungikhulisile anginayo ubaba so nguyena ubaba kimi ewumama kimi so uthole umuntu vele ofundisekile nokwazi konke uzomphatha kahle. So ubonga nje mhlambe wonke ngibonga kakhulu kumphakathi osingathile wasixhasa. Ngibonga omakhelwane
ngibonga umndeni, ngibonga nabangani nabo bonke nje abantu abayinikele baphumelele. I'm ready when Good. All right, siyabonga. Sibonga nokuthi umshado wakho sisidudu nobaba uMhlakwana uhambe kahle. uNkulunkulu benani kusukela niqala kwaze kwaba sekugcineni. Sisidudu ngithanda ukukukhuthaza ke ngingumama wakhona la emadadeni ukuthi hayi nala kumama land kuyaphileka sisi uzophila nje obaba uphila umuntu omusha. Phela nje kuthi kuhluka nje kancane. Nawe uzobona ukuhluka kwakhona kodwa akuthusi ungasabi sikhona sizokulekelela sokukhulekisa inkosi kubusisa. Amen. Ngiyabonga babuhlamini ukuthola ithuba elinjengaleli bese ubuza umbuzo ngalabo bazalwane abahle kangaka. Engingakusho nginezinto nje ezimbalwa. Okuqala ngiphawula inkolo ngendlela abayihlonipha ngayo kuleli bandla lenkosi uJesu. Kungijabulisile mina njengomunye wamalunga leli bandla. Engingakusho ke sebeqalile lolu hambo. Kuyilo lolu hambo okwashiwo kwathiwa siliqalile esaliqalelwa inkosi yethu Jesu Kristu. Isiqalela uhambo eyasethemba uma isishiya ukuthi soluhamba ngendlela efanele. Njengoba ke sebengenile umfowethu uMhlakwana nodadewethu uDudu kule luhambo, mina ngibethulela isigqoko njengomunye umzalwane oqalile walahamba lolu hambo. Ngibonga kakhulu ukuthola leli thuba uDlamini ngipha lona ukuthi ngibe namazwi njengoba nami ngiqala lolu hambo. Mnomzana uDlamini wayekhona alithatha alithwebula enzela ukuthi libe umlando ukuze uma izinto sezingenye indlela sikhumbule ukuthi sasilithathe ngendlela uNkulunkulu afuna lolu hambo sihambe ngalo. Ngibonga kakhulu ukuthi ngibe senhlahleni ke ukuthi namhlanje ngiphinde ngibe ngomunye onamazwi ukuthi asihambe lolu hambo. Ngikhotha ke lamazwi ukuthi uma kuthiwa asibe namandla ekukholweni siqine enkosini kusuke kushiwo ngoba phela lolu hambo ludinga amandla, ludinga ukuqina, bese ke lidinga ukuthi sibe nawo lenkolo yokumthanda uNkulunkulu ngenhliziyo, ngengqondo, amandla, ngomphefumulo. Lendlela ke ibalula. Ngibonge kakhulu lelithuba eninginike lona lokuthi ngibe namazwi kulodadewethu nobaba wami okungibaba uMhlakwana, dadewethu osewumama okunguDudu osekumama uMhlakwana namhlanje. Ngiyabonga babuhlami. Njengendoda namhlanje ke ethethe futhi unkosikazi nje uyazi nje. Cha siyambongela umakhelwane kusiyami ukuthi ayitholele na iumbrella yakhe bakithi emva kwe obhlungu asekedlula kubo. Siyambongela, sifisa nje kusiyami ngathi bangabambana kuze kube sekugcineni okuhlanganiswe umdali kuyophinde futhi kuhlukaniswe uwe. Simbongela kakhulu sithi nje mababambane. Inkolo yakho umuntu onjani impila njani naye? Hayi indoda esibambisene nayo kahle kakhulu, umuntu ongena olunge ngalendlela engachazeki. Hayi asil futhi kakhulukazi ke phela umakhelwana wami lona uMfombesi, mina ngithatha uMandlovu naye bethatha uMandlovu, sibizana nje uMfombesi. Yebo. Cha indoda elungile impela kakhulu. Akukho kube ngikwaziyo ngayo. Ngithini kumama lo
ungenayo namhlanje lapha amazwi akho umamukela. Awu. Umama ongena namhlanje phakathi lekhaya kamakane sithi siyamemukela njengomakhelwane. Kanjani? Yeah, bazizwe sekhaya impela. Yeah. Yes, yabo. Siyathathe namhlanje nkosikazi. Okay, manje into engazazi. Ngiyabonga nje umsebenzi kaMhlakwana wenzile. Ngibonga kakhulu ukuthi athola umakoti. Umhlakwana ufikele kimi la. Yeah. Ufikele kimi. Yeah. Wasilandela la ubaba Khatebe. Yeah. Umuntu njani niphila naye lapha? Siphila kahle kamnandi kabi noMhlakwana kakhulu baba. Nikaze Akasakaba. Nengane zakhe bezincane kimi. Umuntu ofike eqala la uNtu wakhe, udadewabo. Sahlala naye Mhlakwana ngiyabona wayesalungise emuva. Kodwa wagcina sebuyileke nomakoti kwabuya nomakoti. Sahlala nezingane. Zonke izinto zabo bezimnandi. Asikaze sixabane nabo. Yeah. Sihlale kamnandi. Ngithokozela ngalosuku lwakho. Kakhulu. Ngithokoza kakhulu ukushada kwakhe. Ngoba nami ngimzela ubuhlungu phela ubaba usemncane lo muntu. Kufanele abe naye umama. Ngiyakubonga ke lokho. Ngibonga lokho nje mfowami akukho kunye. Sihlale kakhulu noMhlakwana kakhulu. Siyezwana futhi naye. Nezwana kakhulu. Siyabonga. Siyezwana. Ngiyabonga kakhulu. Ngathini kumama ke nawe ube namazwi nje umkhuthaza njengomama ungenayo. Siyezwa ukuthi beyintombi abanye abantu nabambona bathi umama kanti akazi abe mama. Ungathini kuwe nje mazwi kumluleka nje ukuthi hayi eMamaland kuyahlaleka nje. That's how it. Hayi siyabonga nje kakhulu ukuthi uNkulunkulu amenzele umusa. Uqiniso vele ukuthi umshado ubizo. uNkulunkulu umbizele kulomshado ngoba amethembile. Ngiyakholwa ukuthi njengoba aqhubekile intombazana ebusheni bakhe namanje uNkulunkulu uyomgcina ngoba ngifakaza ukuthi ngimbonile agcina nami. Cishe umshado angene kuwo uNkulunkulu umhlelele ukuthi uyokhona ukuma yena kakhulu nakahlele enkosini. Kungabi nje ukuthi ke mhlambe sakhona akhohle ukuthandaza akhohle kumethemba uJehova ngoba izile nkosi shona amagama lithi methemba uJehova. Ngayo yonke inhliziyo kunganqiko kwakho uqonda umazisi kakhulu yena ngiyamethemba ukuthi uNkulunkulu uyomlwela ngoba amsizile ebusheni namanje uyoqhubeka naye uyokhona nje kuyaphileka emshadweni kakhulu nakuno Jesu naye futhi ngijabula ukuthi umyeni wakhe ngibaba okholwayo ungibaba futhi omesaba uNkulunkulu angeke kube namsindo kuyaba nokuthula ngendlela emangasayo nakubo futhi labantwana uNkulunkulu uyomthwalela ngoba thina sithwalele emshadweni sithwalelwa nguye ngiyamthemba kakhulu. Hey ukusho Nkosi yami baba ukuthi uNkulunkulu abafihle ngivile umyafakazi izolo enkonzweni ukuthi uma kumkwamukelana nokubambisana akusekho nje kunye ukuthi umama ngumama bathobelane liqiniso ukuthi vele umshado onje umshado wokuhlanganisa uNkulunkulu ngasho nami kwabami bantwana ngathi asingase sabheka okunye asibambisaneni nabo labantwana uNkulunkulu babusisile ngokuthola ukuthi umama okholwayo usisi okhuliseke imfundiso yebandla abantwana bami ukumamukela nokumjabulela nokuthwalisana naye futhi bavuleke bakhulume kuye nayo yobaphatha kahle yiloko nje kakhulu. Ngiyabonga nami Nkosi yami. We mame hayi uyabona ukuthi cha ihamba nenkosi phakathi ubuhle lekhaya lona ubuhle bakhona beproject neyikhuluma nje beyikhona hayi sathana uyidelile inkani hayi bemhle ngendlela emangasayo yebo siyabonga la mama sizela fika usuku leli ukuthi ujabule ubani sesidudu abe nale nkonzo yomshado ngabe nijabule kanganani ni family yakwaNkonyane nabazalwane bakho? Sijabule kakhulu sonke futhi kusukela ku Sunday school kuya emalungeni ebandla wonke sijabulile baba kakhulu sihambele kahle ududu usiphilele ubaba uMhlakwane akekho sihluphile yebo baba uye wafika nje engqondweni yakho ukuthi ududu uzakashada
Ye baba ngendlela befakaza ngayo lo mntwana naye ngokwakhe bengazi ngoba besho nje athi akukho engikulindelela emhlabeni ngilindele umyeni wami uJesu. Yebo. Ngiyabona. Uphilile abephila nje impilo yobuntombi. To. Intombi enganankinga baba. Yeah. Ududu be iexample ebandleni. Yeah. Lonke ibandla baba. Njoba ngisho ngithi Sunday school. Futhi nafika enkonzweni uyawazi umsebenzi wakhe wamakhorasi. uNkulunkulu ambizele kuwo. Uculisa amakhorasi kuthatha uMC. Yeah. Sibusiseke sonke. Yeah. Yeah, njengoba ungena ekhaya eselinabantwana ungathini ebantwaneni laba bakhona lapha nawo babaluleke nje mhlawumbe mazwi nje inkuthazo ukuthi bahlalisane kahle kamnandi nomama wabo. Sisazokhuluma baba nasiceda labo mama ukuthi bayavusa umbhede wakhe. Yeah. Inkulumo yokugcina leyo esizothi nasebaqedile bese siyababona. Yeah. Labantwana. Yeah. Ngiyabona. Yeah. Sibonga kakhulu mama. Bazalwane ke bonke abasupportile ke umsebenzi lo. Kakhulu baba. Imali, ngeyimoto, izandla zabo, imkhuleko kuze kube impumelelo konke. Yeah. Yeah. No sibonga kakhulu inkonzo nje ibinjani hambe kahle ngubona kwakho manje. Kakhulu baba uNkulunkulu abekhona. Yena futhi abelawula. Yeah. Siyabonga. Ungathini kuba umhlakwane ke mhlambe naye? Maqondana nani? Sesho nje ukuthi ungenile kule nkonzo lena. Ngizomnika phela amazwi ukuthi aphathe kahle umakoti wakhe. Yeah. Babekezelelane. Kakhulu bakhuleke. uNkulunkulu abasize. Abakhanyisela ukuya phambili endleleni. Yeah. No sibonga kakhulu make. Ligalelo lakho. Yebo. Yeah, thembu wakuzwile. Yabalalele nasi. Ungathini ke? Umshado. Ngalomshado siswakho. Hayi baba Dlamini siyabonga kakhulu impela hayi. Umshado uhambe kahle kakhulu impela. Sibonga na inkingi uqala kwawo. Uqale kahle uNkulunkulu usibusisile. Usihlelele kahle futhi lo mshado lona. Uqaleni kwawo nje kuzokwamanje nasemaphithilweni uhambe kahle kakhulu. Ngifisela ke usisi noma umhlakwane bahlale kahle emzini wabo omusha bawakhayo. uNkulunkulu ababusise, abahlahlamelise, abaphakamise njalo. Bayiphilela inkosi, bangalahla uNkulunkulu. Ngoba uyisekele sazo zonke izinto. Ngaphandle kaNkulunkulu hayi lo muzo ngeke wakheke. Bahlale njalo uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu. Umfabo kamakoti. Bonke abansingathile ke. Abasingathi ngithi njawo impela benzi kahle, benzi nakwabanje. Ibe inhle kakhulu lento le. Basupport njalo. Sibonga kakhulu. Zonke nezipho abasinikeze zona siyabonga. Sithi uNkulunkulu omkhulu. Amen. Yeah. Ujabule kangakanani ukuthi umsebenzi uze waphela ufikile emaphethilweni? Inkosi yami ngendlela engijabule ngakhona ngazi ukuthi ngingathini, ngijabule. Yeah. Hambe kahle konke. Hayi hambe kahle shem. Hayi hambe kahle impela uNkulunkulu ube nathi ngakho konke. Mathini ngamazwi akho kumukela futhi umakhosi simukele izolo ngalo. Siyamukela phakathi kwaleli khaya Nkosi yami ngoba uzosigadela labantwana futhi sikujabulele ngayo naye umama walabantwana. Nako nje sikujabulelayo. Bamjwayele baze basho bathi hayi thina anti sikhuliswe uya sinankinga nomama Mdudu. Uright mangabe ngena phakathi kwaleli khaya. Hayi siyajabula impela Nkosi abangathi kodwa uNkulunkulu angabasimamisa njalo nabantwana namhlakwane kube kwakheke nje ikhaya. Kungabi khona umoya omubo ozongena. Hayi kuzohamba kahle. Siyamethemba thina uNkulunkulu kakhulu. Ngithokozela kanganani njengobhuti omkhulu. Hambe njani ukubona kwakho? Hayi thina sabahlakwana sijabule kakhulu. Hayi impela sijabula kakhulu. Inkosi angazathi ngawubusisa umuzi babusise nabo bonke nabantwana ikakhulukazi bamhloniphe lo mama wabo nobaba wabo bamhloniphe. Hayi impela uma ngihamba kanjalo umuzi siyazi wabahlakwana uzokwanda uqhubeke ube mkhulu. Konke nje sikufisa sifisa nje inhlanhla.
nakubantwana ngathi nabo ngathola nemendo konke nje kuhambe kahle. Bonke abantu ke abansingathile njengomndeni wakho. Hawu abantu abasingathile sibonga kakhulu bonke abandeni ihlobo ezakwamiyala zalwa khona nawo abaseQueenate bakwamsibu nabo kaNdlovu nabo kaMazubuko sibonga kakhulu impela umusa nabasenzele wona. Bonke nje kakhulu namakholwa bonke nje sithi uNkulunkulu ababusise abandisele konke nje nala konke nje impela kuhambe kahle. Noma sebesuka sehlukana la angazathi uNkulunkulu nje angabasingatha endleleni konke nje kuhambe kahle bazobafika bephumelele kahle emakhaya. Yebo. Sibonga kakhulu. Songenile linjani uvalo makoti ulikho uvalo vele uba vele tana ukuthi likhona ngoba sengiyasala. Awusele make mhlakwana semake mhlakwana namhlanje ungasitshelani ke make baba lemndeni emithathu lapha uphatha njani imindeni yonke nje iningi kakhulu yini ozimisele ukuthi ufuna bakwazi ngayo ke lemndeni cha ngizoshintsha nje ukuthi ngizobathanda ngizimisele ngako konke ngizobathanda nje kakhulu nokusebenza nakho konke engifinyelela kukho uNkulunkulu angisiza ngakho. Ungathini ke emndenini wakini namhlanje ukhululile ukuthi ngikhululile kakhulu nobhuti wami Vusi uyimisele kakhulu uhlala busy kodwa nje usacrifice ukuthi ashiye umsebenzi kumanje nje uyahamba eCape Town washiya konke. Ungathini inganeni zikaMhlaka usibonile bamise ingane lapha ezintathu orezina ngazi uzimisele ungabathelana abantwana. Ngiyabathanda izimisele bathanda kakhulu bakhulise ngendlela eright ngibahloniphe nabo bangihloniphe. Kube njani kuwena kufika lenkonzo le ukuthi uyakwamhlaka? Ngathuka yaba inkonzo nzima. Kwaba nzinyanyana kodwa nje ngenxa yokuthi ngaya emkhulekeni ngakhuleka uNkulunkulu wazembula ukuthi ungishonisa lapha. Kubazalwane bonke abanisingathile basuke endaweni ezikude ukuthi bazonisingatha ukuthi umsebenzi kube impumelelo ungathini kibo. Ngithanda ukuthi nje ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ababusise kwabakwenzile bangakwenzi kimi kuphela nakwabanye. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu abe nabo. Yebo bonga kakhulu nangawe nje ukuzinikela ngizibona ngumuntu omkhulu kuze wena. Amen. Siyathokoza. Babe Mhlakwana lenkonzo seyifinyelele emaphethelweni ungasitshela nje ngale nkonzo ngokuhamba kwayo uhambe kanjani? Ngingasho babudlemi ukuthi njengoba ngeke ngabonga nalapha enkonzweni ukuthi sibonga nje ukubambisana. Bengitshela abaseMpumalanga ngithi lemndeni emibili bengeke yenze lutho ngaphandle kokuthi abazalwane bafaka isandla basilekelele nje konke boyenze bokumshikashika. Angiqala ukubhekana nenkonzo nje kodwa ke nayo lesibili benenseleleni kodwa uNkulunkulu uyasisiza. Ngokuxhaswa abazalwane beyinikela ngendlela zonke abanye bedela imisebenzi bedela amakhaya beyinikela nangama transport abo yizo petrol nawo sokhuphukile kodwa nje bayibonakalisa ukuthi basixhase ekugcineni konke kwayimpumelelo. Nani nibuya le koMpumalanga sinibonga kakhulu sinibonga Siphezi ukuthi nibe usizo olukhulu nangazo zonke lensimbi noMC uyawabonga wathi singenze lutho ngaphandle kwale nsimbi ama organ nje konke bonke ubuxhakaxhaka lo ngibusizile ukuthi konke kube impumelelo ba. Ungathini nje mhlambe kubantwana ngoba sekunabantwana abakhulile namhlanje kungena umama omunye ekhaya ubathembisana ungathini nje kubo mazwana? Kubantwana nje njengoba bebemthatha vele nje umama mncane wabo bamthathe nje namanje nje umama mncane wabo esibili ngoba phela babethi umama mncane ngenxa kaNkosikazi ngithi umakoti lomsha
bethi sisi mntamamkhulu. Yeah. Manje ke nabantwana bevele bethi mamncane kodwa manje sokumamncane official. Abamthatha njengoma wabo bamwelcome kungabi konkinga nje. Yeah, bakumukela njani obatshelako wena uthi? Bajabula kakhulu. Ngibuya le eralini ukuphakanyisweni. Mangibadonsele ekamereni ngibatshela ukuthi isimo sesinje bathawu baba. Bongaqwanga nesuit ngithi nawe isuit bangakabi kumshado phela. Isuit isozoba khona mase sesishada. Njoba ke ibe khona nangempela. Kodwa kwamanje phela bekusokuthi nje siyaphakanyiswa. Akukho la kube nezinkinga khona. Hayi Nkosi yami ngibonga nje ukuthi nawo umndeni waseQueen siyesabambisana nje kwaze kuba sekugcineni noSibari nalapho bokuba nekhinsinyana besilungisa ngomoya wokuthula kubangabikho nje ukuthi siphakamisa amagama nani yiloko sikubonga kakhulu le. Kodwa umshado lo uhambe ngale ndlela benikukhulekela ngayo noma ngale ndlela bowulungisela ukuthi manje? Ngingasho ukuthi uhambe ngale ndlela bese ukukhulela ngayo ngoba nje konke sibonga uNkulunkulu ukuthi uyawasiza kwaze kwabe sekugcina noma bebekhona lapha nalapha ngophela esinye istroy sethu bese sivelela i-accident ngoba sibiya lapho Lundi washayisa ngazo imisilwane nebusuku so sithema ziyako lesine sizwa lokho ukuthi ngeke asaba nathi kwaba naloko nje ukuthinteka kodwa sabonga uNkulunkulu ukuthi umphefumulo usindile imoto nako konke naloko kwethu sozama ukuthi sipeche lo ngeke asaba na partner bahlela ke nangempela bo Metrofone akwangabonakala nje ukuthi khona oshodayo ingakho ke sithi ngempela kona kuhambe kahle kakho. Sibonga kakhulu ke baba. Sibonga kakhulu mina nathi siyabonga nakini nje ukuthi ningadini bengisatshela uphasa ngithi uyindoda nje yayiloko esixhasa nako leko bamaphanga sabona soqhamuka uvele ezweni elikude eMpumalanga kodwa nakho nami bowunathi izolo lokhu kwangcobo unathi sonathi na manje kwamhlakwana mako khona futhi okuvelayo ningadini. Sibonga kakhulu isupport yenu. Hayi sibonga lokho baba sibonga uNkulunkulu. Kuwo konke nje ukuthi wenze kwaba impumelelo. Njoba sesiphetha manje sesihlukana. Siphinde futhi sihlangane kokuhle. Uthini kulabo abenza ukudla kumnandi nakangaka abaphekile lapha sibona? Wasibabonga. Solomlomo nje unonile kwamanje. Wasibonga yanto siyancinca impela mina. Asibabonge bengisho ngithi usisijabu uyinikela ngendlela emangasayo kusukela eholweni. Bengithi namhlanje uzathola ibreak. Hayi kodwa ngibone lokho eqhubekile kuyasho ukuthi inkonzo yakhe. Ingakho sithi abantu abanje ngempela kufanele sibakhulekele ebandleni ukuthi sibe nabo. Ngoba phela kuba sibo imali umuntu bezospend. Catering nje kodwa abantu bengapheki izile koma 20,000. Ngiyasizofaka nokudla yonke into izandla zakhe uyabona ukuthi ngabe sikhokhele ko 30 something. Kodwa nje ngenxa umsaka kaNkulunkulu sizomntwana kaNkulunkulu konke naye besibonelele. Hayi sibonga lokho le. Sibonga kakhulu ke baba. Sibonga kakhulu babidlamini. Konke kuhambeke kahle. Hayi sibonga uNkulunkulu konke. Siyathokoza. Siyathokoza.